Also, you also come to a point where you realize that hayi ngoba kuliwa nawe uNkulunkulu khona into ayishaper la ngaphakathi wena you are just a shell, a cocoon, kodwa ngaphakathi kuwena kunaloluju, kunalento uNkulunkulu ayimolda kuwe. Wena you are just the outward appearance. Khona lento abantu uDavide wafa nini bazalwane, kodwa namhlanje we are still enjoying the eternal fruits that God was able to manifest, create, design awakhe ngaphakathi kuDavide. Lento uDavide uNkulunkulu wayibumba. uDavide wayizalelwe esimeni esicritical, isimo esasowenza sure ukuthi ubaba wakhe akamfuni, isimo esasowenza sure ukuthi uma wakhe akamfuni, isimo esasowenza sure futhi ukuthi nabafowabo abamfuni futhi bambukela phansi azayofa. They looked down on David up until he died. Bengamhloniphi bengenalo noma ngathi uDavide wenzani ngoba uGoliath ugqoka umqhele uganwa indodakazi yenkosi usave isizwe from all troubles, kodwa still they look down on him. Ukusho ngani lokhu sikubuza? Nangu indodana kaDavide uAbsalom, uAmnoni uhlohlwa umzala wakhe enye amadodana abafowabo bakaDavide. Yamhlohla ukuthi yini idliwa yini indodana yenkosi. uAbsalom uAmnon uthi hayi ngifuna udadewethu. Umfuna kanjani? In fact instead of ukuthi asho njalo uyam-induce noma uyamhlohla ukuthi hayi enza kanje ngoba they were always after David to kill him, destroy him, take away his repute. Babe after uDavide ngoba lento yokuthi uDavide inkosi ayingahlali kubo. But zonke lezi zimo ukuba uDavide wanamathele ezimeni wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wenzani. Khona into umlilo awulwi nebhodwe mahala. Umlilo ushisa ibhodwe kanti khona into ephekekayo ngaphakathi ebhodweni. Umlilo ushisa ibhodwe. Umlilo ngizwe kahle, umlilo ushisa ibhodwe liyasha lize libe netshela, kodwa khona isithu Nkosi uJesu sesibiza futhi esimiso okudlula leli bhodwe okuphekwa ngalo, esimiso okudlula lamalahle okubiliswa ngawo. Nkosi yami, lo mlilo osetshenziswa lesi stove naleli bhodwe hayi ngoba kuliwa bazalwane ukuthi khona lento ephekwayo eyodliwa abantu usukade wafa wena. Khona lento abantu abayoyidla, khona loluju, khona lento uNkulunkulu ayiphekayo ngalezi zimpi, ngalezi zimo, ngalezi zinto obhekana nazo. Into ebayibhadi ukuthi ufe ungayirekhodanga, ungayirecognizanga, ungayixoxanga, ungayibonanga, ungayirecognizanga. Koze kube nini silwa nabantu? Koze kube nini sikhomba abantu ngeminwe? Koze kube nini uthi ulo nalo ongenza lokhu nalokhu? Koze kube nini? Lezi zinto azizile ukuzolwa nawe. Khona into ephekwayo la kuwe eyodliwa amadodana ami, eyodliwa amadodakazi ami, eyodliwa abantu abayofunda naye bayokwazi ngami. Khona umuntu wakuthuma akukhamisela khanyile, khona umuntu okwakuthiwa uPolycarp, khona umuntu okwakuthiwa uGladys Aliwat ohamba wayechina imissionary, khona umuntu okwakuthiwa uMary Slessor, khona umuntu okwakuthiwa uDavid Livingstone, khona umuntu okwakuthiwa uRobert Moffat. Bonke labantu they lived, but khona izimpi. Khona umuntu okwakuthiwa uWilliam Carey, khona izimpi wahamba waye-India esuka e-England. Enye into-ke uma ingcela elethayo ngeke ukuthi sisesikhathini la khona kwakhiwa abantu abazodependa kwi-computer in the future. Kwakhiwa isizukulwane esingenalwazi, esi-ignorant, esingenandaba nalutho, ukuze mase kufika into ezo-introduce. Yabona nje sinjengomhlabathi, ngiyumlimi ngokothando nangokwama-hobby. One of my hobbies is farming. I love to see things grow. Ngiqale nguprepare umhlabathi before ngifake imbewu. Qale nguprepare.
omunye ongasebenzi nami angaze ayitshela ukuthi I'm ignorant noma I'm careless, umhlaba ngiwunakile, kanti ngiyazi ukuthi usakwi preparation awumane nje ukhamba kusugaxeka izinto. Uqala ufaka udoti lapha, uyabona, ufaka amakhasi ommbila, ubalansisa ini IQ noma i-alkalinity yomhlabathi ukuthi acidicity fune kubalance kungena umanyolo. Umhlabathi uqala uphefumula udonse ngaphansi, uyabo, uvukuze. So sesikhathini esinjalo ngathi siyalungiselelwa khona into esiya kuyona. Akuliwa nawe kodwa khona lento ezozaliseka ngawe. Akuliwa nawe ukuthi uhlaselwe izimpi kungene le yampi emva kwale yampi kungene lesiyasimo emva kwalesiyasimo. No, embrace the moment. Lezi zinto obhekene nazo manje uthi uNkulunkulu kuthatheni le nduku ka-Aroni, thatheni lamatshe, wathatheni kuzame isikhumbuzo nofaka emphongolweni. Lezinkwa lezi thatheni fake la emphongolweni. uNkulunkulu was very interested ekutheni abantwana ba-Israyeli bakhumbule, bathatha izinto ezizobakhumbuza. Khona izinto ekuthiwa omayizuza, khona izinto ekuthiwa ama-pillars lapho amaJuda mengena endlini kunama-pillars la kuthiwa abapende khona igazi. Kunama-pillars, ama-pillars abanama-inscriptions, anama-inscriptions nasendlini kunamavesi abhalwe ey'ndaweni ey'nhlobonhlobo, nakwi-ithaliti le abayigqokayo kunezinto ey'bhaliwe la, amazwi aba-understanda uthathini, ngoba uNkulunkulu engafuni bakhohlwe. Lezi zinto ziwubufakazi, lezi zinto ongeniswa kuzona zigcine kuze ziyokukhumbuza. Akuliwa nawo, khona into ephekwa kuwe. Khona into ephekwa kuwe iyodliwa abantu usukade wafa. Wafana no-Abraham 90 years sisaphethe ubufakazi bakhe kuze kube namhlanje. Wahamba noNkulunkulu for more than 90 years, uNkulunkulu engamnikezile into akade ethe uzomnikayo, nemnika konke kodwa engamniki le ayifunayo. Sarai awakhulelwe na 99 wazala ingane na 100. You baby born with a mother that is 100-year-old. Encelisa adlali phela Abraham kwakuyindoda eyayikholwa ngempela le ndoda yonke into ayenza ngokukholo. Ingakho uAbraham wakwazi ukwenza izinto nje ezikakile nje eyedwa, wahamba yonqoba amadoda empi, abantu abayazi impi. Yena nje is just a simple farmer who was just traveling with his wife. Waqoqa abelusi labahamba bafike bayinqoba ngempela impi ngoba wayesebenza ngokukholwa. Fika ba rescue issue lothi lapha. Sebenza ngokukholwa Abraham kwakuyindoda enzima. Yize noma naye wayenama-hiccup lapha, wahlala emva kokwenza iphutha 13 years thi uNkulunkulu engakhulumi naye. Wahlala wangasuka. Mina ngikuzwile kuthiwa ngiphuma ezweni lakithi ngiye la azongitshengisa khona ukuthi uthula nginendaba, kodwa ngiyaya. 13 years uNkulunkulu engasho lutho. Isikhathi esinjalo bafowethu, akuliwa nawe, khona into ephekwayo. Noma ngabe sizizukulwane esenziwa sibe zimpumputhe ngabomu ukuze ku-introduce imishini ifike izosibusa, ku-introduce izinto, kulethwa izinto. Ngoba phela uma seni-desperate nithatha noma yini, awubona umuntu owomile phuza ngisho itiyela izolo kade lingamboziwe, womiwe so amanzi awekho komiwe, uphuza udla noma yini. Uyaziwa ukuthi akayidli intshela esebhodweni, akayidli intshela, kodwa ngoba indlala isila. Nginikeze yini bed right, kuyini ubuzibulo, ngiyafa manje ngicela ukudla manje, desperate times. So uma umntwana kaNkulunkulu awuzunywa izikhathi ezidesperate, ngoba uNkulunkulu ukutshela in advance uthi lalela, lungisa lokhu nalokhu ngoba kuza ukuthi nokuthi. Akuliwa nawe, khona into ephekwayo. Hey, uyapheka umpheki, pheka iplate lika 10,000, pheka iplate. Yapheka uGordon Ramsay, kuyashiswa kuvutha amafutha, kuvutha igas, kuvusa igrill, kufakwa inyama esitofini, kushiswa leli ibhodwe, phekwa icaviar, phekwa imazaroti, phekwa lezi zinto, ukudla okubizayo kuyaphekwa.
akuliwa nawo khonto elungiswa. Igama lami uSikhumbuzo kaShezi, ungangithola ku WhatsApp 065 195 4135. Amen.